Kule exam question, ithi simplify the following expression fully. Hayi, obhenene lesibalo ke uya observe ukuthi hloboni yama expressions lawo sokuzowa simplify. Yabona sine binomial versus i-trinomial, okusho ukuthi nendlela emele si expanding ngayo ayifani nendlela o multiply ngayo i-binomial versus i-binomial. Right. I-binomial versus i-trinomial multiplier the first term ye-binomial with ama-terms to each term yama-trinomial qala, bese ulandele nge-second term ye-binomial into ama-terms e-trinomial, shanje multiplication siswana. Asenze njalo-ke. Eyokuqala uyabona yokuqala i-term yokuqala versus le uzothi bani, uzothi x times x squared, x times x squared amabhesi ayafana kakhona u1 angithi uzothi 1 plus 1 la phezulu ku-exponent uzokhiphela bani u-x to the power 3. Umthetho lo wama-exponent uthi ma multiplier ama-variables afanayo uyawa-add ama-exponent awo sizwana. Shuthi uzothi ke lana uzothi x to the power of 3 sizwana. Suyadlula ke ukuthi emelandelayo, ithi emelandelayo uzophinda futhi uthathe lo ulandele ngalo sizwana. Ubani negative x times u-x. Ama signs awafani, negative times positive uphuma u-negative. Njalo ama signs mangefani uphuma u-negative. Bese ke si repeat. Hey but isingisi si repeat i-rule yama exponent ethi 1 plus 1 la phezulu sewa add ama exponent angithi uphuma bani u-negative x squared. Sabona ke ubo negative x squared. Sizwana sidluleke siyokuthi ngokugcina kuba ubani kuba u3 times u-x. Ama sign ayafana isekho into esowarisha ngayo upositive angithi u3x. Sabona siyambhala ke upositive u3x. So uqedile ngale team yokuqala le. Done. Sulandela ngale yesibili yabo, including isign yayo yeso. Ubani ke la so positive 2 times u-x squared. Positive 2 times u-x squared positive 2x squared yabo. Siyambhala ke u-positive 2x squared yabo. Suqedile ke lapho usulandela ngale positive 2 times negative x ubani negative 2x yabo. So minus 2x. Shaya ukugcina ke manje 2 times positive 3 ubani 2 times u3 balona u6 positive 6. Siyambhala ke u-positive 6 wakho la, positive 6 siyabona. Hayi masulana ke susekulula u-add ama like terms akho. Ma like terms ubona ukuthi abe nama variables afanayo nama exponent afanayo included. Yes. Sibheke ke ino x cube. Lo again x cube nalo again nalo again nalo again nalo again yabo. Angayitholi ke uyayibuyisa nje obenjalo ke i-x cube. Manje nawo umngani dlulu uyakwenye
ubheke enani x squared lo akuyena okay now x squared nalo akuyena usho ukuthi sofocusa la sofocusa la nala so uthatha ama coefficient akhona yawa punch ucalculator njengoba enjalo punch uba -1 yabo lapho kuduzwa x squared bese upunch u+2 lo weduzwa x squared yabo usikhiphela ubani u+1 yabo awusutholile ukuthi u+1 lo +1 wakho usuyambhala ke la usumbeka no x squared wakho +1 x squared u1 ukhumbula ukhona la kodwa asikho isidingo sokuthi ubhale yabo suya dlula kuya kwenye ke term siqedile nalo sekusele laba nawo no x la usho ukuthi sobheka lo nalo ama coefficient akhona u+3 minus u2 usikhiphela bani u+1 siyabona siyambhala lo +1 wakho ke ubani +1x siyabona i-constant yethu ayinawo umngane ngoba umngane ke sayibuyisa nje obenjalo la siyabona sumbuyisa la hayi suqedile mosula okumele ukwazi ukuthi ama marks akho alele kuphi marks la kuzolele kutheni ukwazile ukumultiply wa expanda kahle wakwazi nokuthola ama like terms uyithole u2 marks wakho so usuyangichazela ukuthi ikuphi la usala khona ukuze sokwazi ukulungisa